Omdala ambeke icala ngezembatho. Omncane icala libekwa umelusi ubekhamsephi ingwe ivula ijadi emadlelweni. Umenzi uphenduka umenziwa onecala kanalo icala. Udidiswe imizwa besiphungela. Ngoba nalaba abasizalayo ibona abasiphosa uphathi bathi siyasicelela uma sigqoka izembatho eziveza amalungu omzimba bethi asifihle singakhona ukukufihla bekhohlwa ukusifihla ngoba nani ninakho ukusiphosa uphathi nibanika igunya lokuphendula imizimba yethu idili likamkhipheni uma nisifundisa ngokuhlonipha eyethu imizimba nifaka abesilisa. Ungavezi amathanga phambi kwamnewenu. Fihla isicubu khona uyihlo. Mhlampe ukube kwafundiswa owesilisa ukulawula imizwa ngaba sikho la. Ezilawula imizwa. Umuphi lo muzi engangiyovusa ngilisana ngisafunda ukuloba ngingakwazi nokukwazi ukuzilwela. Ngisakholwa yikho konke okushiwoyo. Umdlalo lo. Uyihlo nonyoko bayawudlala. Uma uthula uzokhula ube intombazane engaka enhle njengonina enamandla njengoyise. Angithi uyakwazi ukugcina imfihlo. Imfihlo. Imina esithebeni kugeleza uphawu lwenhlanzeko yomphefumulo emlenzeni. Umina engihlamuka emzimbeni umgqaco wami nokufa. Hawu. Kanti nomphefumulo uyakwazi ukuphuma emzimbeni ongesenayo umnini. Sikhule sizenyeza uma abamsulwa besiqaja ngobumsulwa. Sinyanya uma besibuza ngesela likamama inkomo. Wena hongalikhombe emabaleni ichilo kuthiwa sisula izinyembezi masikhala bethi asihloniphi masifunda ukuzimela ukhwantalala sinalezibethela besoka izandla masineke imizwa Bethi sifuna ukubukwa masifuna ukusikhulula bekhomba isango uma sifuna ukuphumela obala bethi sifuna ukunika amahlazo omndeni obala. Undodana ufohle esibayeni sakonina lo bexiba abangagqiba bengamthishile nangoswazi usikhohlakale. Hey ngoba thina singamantombazanyana nje Sikhule sifundisa indoda iyahlonishwa othele ngenyongo engabuyi ekhaya ehamba ejubalale kwamfazi ongemama. Mntanami uhlale noma kushisa kuyashisa emendweni indoda iyahlonishwa umuntu wesifazane uyathoba ugaba awukho emshadweni uma ekulimaza uwena onephutha uma ekubulala uwena obunecala uma ekunyukubeza cha akulona icala.